Cha bhuti, into ayikho into ethi ethini yabo. Kodwa mina into engifuna ukuyazi yilento yase call center yabo. Umsebenzi wakhe, ngifuna ukwazi umsebenzi wakhe kuphela. Okay. Yabo. Ku-answer ingcingo e-call center, silima. Ungekho nje khona. Isiphukuphuku wena, Musa isilima lo. umbiza ngesiphukuphuku. Isilima. Kanjani? Ku-answer Umuntu wakho ingcingo. Umbiza ngesiphukuphuku, yabo ukuthi Isilima, awumhloniphi. Yabo ukuthi isilima, vele awumhloniphi. uyisilima. Vele uyisilima. Mfethu. Awumhloniphi Awushongo ngampela. ukuthi uzomhlonipha umuntu wakho. Awushongo ukuthi Sengimla. Cha, uzomhlonipha. akangihloniphi bhuti. Ngimla. Yena ukungihlonipha Mhlawumbe amakhamera, kukhona- ukungihlonipha nokungidlala Mhlawumbe amakhamera. ngifundise ukuthi ubani indoda la. Mfethu. Engathi uthi ayisabani ke kodwa la ekhaya. Cha, akasemele ngikhombise ubani indoda la. Engathi ayisabani kodwa la Cha, ekhaya. akasemele Manje ngikhombise ubani senifuna indoda. Ngoba phela ungilaleli Yena ufuna wena. ukushaya mina, Uyakhumbula mina ngize ngikhuluma ngimbukele. nawe ukuthi ngitheni mina? Siqale Yes. ishow. Uyakhumbula mfethu? Asilwi la solo ngesizini. Yebo, asilwi. Manje musani ukuloke niyihlanyisa la nifuna ukulwa, yabo? Cha ungichomele ukuthi wena ubhizi ukhothwa kamnandi naye ngichomela ngitshela ukuthi uya Thatha iy'ndaba zami uzonza ukuthi faxa emakhamereni. Ngicela ungilalele bhuti. Ngizama ukuthi mina akhiphe iqiniso bhuti kuphela. Angifuni ukulwa naye. Ngiyamthanda, angimali noma usangithanda nina, but ngiyamthanda-ke mina yabo. Ngifuna sakhuluma iqiniso kuphela, sikwazi ukuthi lento siyilungisa kanjani. Le nto lokho ngiqambela amanga, angiyifuni ubudlelwane obunamanga phakathi. Ngifuna iqiniso nje kuphela. Asibe honest ke, khuluma nami manje, khohlwa uyena. Khuluma nami sikhulume sowu-two. Nangu mfethu ukhona uyasola. Lento ayisolayo ngempela ngempela kwenzakalani lana? Ayikho. Ayikho into ayisolayo. Yes. Awudayisi umzimba. No. Uyakusukela. Yebo. Uyabazi, uyazazi izinto ongangifaki zona ukuthi ngempela uqamba amanga, yezwa. Ukuthi uqamba amanga usebenza call center, yezwa. Uyazazi izinto ozongifaka kuzona. Mhlampe nje izinto zami ziyabheda ngoba mhlampe ufika ulalela amadoda lapha aphuma ejele enza sonke izinto. Uphinde futhi ungithela ngesinyama, yezwa. Ngoba laba bantu laba baphuma bezokhipha isinyama, abathwele, abangathwele, abanamabhadi abo, abaneqalekiso esoma kubo, bazolala nawe. Kodwa ekugcineni Emzimbeni kosuku, kodwa, ekugcineni lalo uyasuka wena. Angincame ngayitholi nalo mali yakho le. Kusho ukuthi uyavuma. Emasisi. Muthi kodwa ekugcineni kosuku lalo dlela what do you mean? Ngenzeka ukuthi lezi zinto ayishoyo izinto ezenzakala. No, kukho konke angisolela kukona. Angithi mina umuntu osebenzayo endlini. Phela uhaqala ukusebenza. Kukho konke angisolela kukona. Angizange Bekondla ngikuphikise mina. lokho. Iminyaka minti. Akakuphikisi lokho. Iminyaka but minti. mekhuluma wena. Imina othenga ukudla endlini, imina orentayo, imina owazi ukuthi yini eshodayo, yena akazi ukuthi kwenzakalani. Sengimthola ngonga mina security last year. Kulo nyaka wathola umsebenzi. Ingakho ngithatha kancane. Usathola umsebenzi, saqala usuyabona umuntu akadayisa ngomzimba manje. Ngisho kuthiwa bekade ngiwudayisa, bekade ngisiza yena. Awusawudayisi manje. Ngisho kuthiwa bekade ngikwenza. Manje awusawudayisi. Angikaze ngikwenze.